Inkonzo yanamuhla siphathelwe ngumelusi uMthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sesifundo sanamhla sithi kanti liphi ibandla likaKristu. Incwadi kaHosea 4:6. Abantu bami babhujiswa ukuswela ukwazi. Ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakukulahla wena. Ungabi ngumpristi wami. Lokhu ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho. Nami ngiyakukhohlwa ngabantwana bakho. Amen. Abantu abaningi bavamisile ukulifunda leli lizwi lithi abantu bami babhujiswa ukweswela ukwazi. Kodwa bengabe besachaza okuningi okusho uNkulunkulu. Kujwayelekile ukuthi amakholwa ezwakala ekhuluma ngebandla likaKristu. Noma kukhulunywa ngokubuya kaJesu kuthiwe uyobuya ezolanda ibandla lakhe. Lowo nalowo azibone emele ibandla likaKristu. Kodwa engekho ongakuchazela ukuthi uze athi ulibandla likaKristu nje ngobani. Njengoba sihlale sichaza inkolo kaJehova yafika kubantwana bakwaIsrayeli besendleleni beya eKhenani beholwa nguMose. Yafikela entabeni yaseSinayi. Noma namhla sekunezinkolo namabandla ehlukene. Kodwa zonke lezi zinkolo ezikholwa uNkulunkulu nguJehova zingukuqhubeka kwaleyo nkolo. Emva kwaMose abantwana bakwaIsrayeli baholwa nguJoshua owabangenisa eKhenani. Emva kwaJoshua baholwa nguJuda. Emva kwaJuda baholwa ngabehluleli abaningi kwaze kwaba ngumprofeti uSamuel. Ngesikhathi somprofeti uSamuel abakwaIsrayeli bacela ukuba nabo babe nenkosi. uNkulunkulu wavuma. Inkosi yakwaIsrayeli yokuqala kwaba nguSaul. Kodwa uSaul akasiphathanga kahle. uNkulunkulu wabe esemephuca ubukhosi ebunika uDavid. uDavid kwathi kanti uyinkosi wabuye futhi waba ngumprofeti.
yena walandelwa indodana yakhe inkosi uSolomoni. Emva kwenkosi uSolomoni lobu bukhosi behlukana kabili. Kwaba ubukhosi bakwa-Israyeli nobukhosi bakwaJuda. Kodwa ubukhosi bakwaJuda yibona okwaba bukhulu kunokwaba-Israyeli. Yikho namhla sesikhuluma ngamaJuda. uJesu ke wazalwa ngaphansi kwalobu bukhosi bakwaJuda. Ngokwezenkolo amaJuda ayenamaqembu amathathu. KungabaSadus, abaFarisi namaNazarians. Kulesi sihloko sizogxila kuleli hlelo elalibizwa ngokuthi ngamaNazarians. Kodwa ngaphambi kokuchaza leli hlelo sizochaza ukuthi lavela kanjani. Igama Nazarian lisuselwa egameni Nazir, okuligama lesiHebheru elisho umuntu ophila impilo yokuzinikela kuNkulunkulu noma ophila impilo yobungcwele. Siqala ukuhlangana nomthetho obuNaziri kuNumeri 6. Ngaleso sikhathi ubuNaziri kwakuyimpilo yesikhashana. Emva kwesikhathi ubuNaziri kwaba impilo abanye abantu ababeyiphila impilo yabo yonke, njengoSamsoni, bezalwa bengamaNaziri. Ngakho kukhona ubuNaziri besikhashana nobuNaziri bempilo yakho yonke. Leli gama elinomsuka wesiHebheru ngokwezilimi lagcina libizwa ngezindlela ezahlukahlukene. Ngesikhathi sikaJesu okwakusetshenziswa kakhulu ulimi lwesiGreek kwakuthiwa Nazarion, njengoba ngesingisi kuthiwa Nazarite, thina maZulu sithi ngumNazaretha. Noma ungalibiza kanjani, kodwa linomsuka owodwa. Leli hlelo aliveli kakhulu eBhayibhelini ngezizathu esizosichaza. Uyothiwa ngumNazaretha. Kodwa njengoba sizochaza kabanzi, le nkulumo ekuMathewu 2:23 ekuqaleni yayingabhaliwe kanjalo. uMathewu incwadi eyahunyushwa nguJerome eyisusela encwadini yamaNazaretha eyayibizwa ngokuthi iGospel of the Nazarians. Kwisahluko 2:15 seGospel of the Nazarians kubhalwe kanje: This was to fulfill what the Lord had spoken by the prophets. Out of Egypt have I called my son, and for he shall be called the Nazarians. Uma sihumusha ngesizulu kuthi, lokhu kwakufeza amazwi enkosi eyayiwakhulumile ngabaprofeti ukuthi, eGibhithe ngibize indodana yami eyokwaziwa ngokuthi ingumNazaretha. Amen. Ukuze uJerome afihle ukuthi kwasho uNkulunkulu emandulo kubaprofeti ukuthi uJesu yoba ngumNazaretha ngokwenkolo, kwathi uma eseyihumusha iGospel of the Nazarians eyisa kuMathewu 2:23 wabe sethi, and he went and lived in a town called Nazareth. So was fulfilled what was said through the prophets, he will be called a Nazarene. Ngesizulu okuthi wafike wakha emzini okuthiwa iNazaretha, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyobizwa ngokuthi umNazaretha. Kwase kuba nemfundiso ethi uJesu wayengumNazaretha ngoba wakhulela emzini iNazaretha. Ubufakazi bokuthi uJesu wayengumNazaretha ngokwenkolo, hayi ngokwendawo, kutholakala enkulumeni yamaJuda ngenkathi ebophe umpostoli Paul. Encwadini yezenzo 24:5 kubhalwe kanje: Ngokuba le ndoda siyifumene ishinga ivusa ukwambuka phakathi kwamaJuda ezweni lonke eyinhloko yehlelo noma yebandla lamaNazaretha. Amen. AmaJuda ayesho kuPawulu owayengumpostoli kaJesu. Lokhu kusicacisela kahle ukuthi uJesu wayengumholi wamaNazaretha. Umpostoli kaJesu wayengeke abe ngumholi webandla, uJesu wayengesiye umholi walo. Kodwa ulwazi oluningi ngempilo yamaNazaretha njengebandla silithola kumbhali wamaRoma owayephila esikhathini zokuhlukunyezwa kwamaNazaretha. Umfundisi owabhala ngaleli hlelo kwakunguFather Epiphanius owayephila eminyakeni yo-370 AD. Njengoba sesichazile, iNazarian sect, ihlelo lamaNazaretha, kwakuyibandla likaJesu.
bonke abalandeli bakaJesu kuhlanganisa nabafundi bakhe babebizwa ngokuthi amaNazaretha. uJesu akakaze abe nebandla elibizwa ngokuthi ngamaKristu. Kodwa leli bandla lokuthi abalandeli bakaJesu amaKristu baliqanjwa ngabantu base-Antioch sekwedlule iminyaka engama-40 uJesu wahamba. Izenzo 11 verse 26. Lithi iBhayibheli esevukile kwabafile uJesu wathuma abafundi bakhe abangamaNazaretha ukuba baqhube ivangeli lakhe ezizweni zonke. Nempela abapostoli benza njalo. Leli vangeli laselamukelwa abezizwe ama-Gentiles. Selemukelwe ngabezizwe ibandla lehlukana kabili. Kwaba liqembu lamaNazaretha elaselibizwa ngokuthi ama-Jewish Christians, ngoba igama elithi ngama-Nazarians lingasasetshenziswa. Nebandla labezizwe elalibizwa ngokuthi ngama-Gentile Christians. AmaNazaretha ayezinze eJerusalem, bese kuthi ama-Gentile Christians ezinze eRome. Iqembu lama-Gentile Christians laba likhulu, laba namandla ngaphezu kwaleli lamaNazaretha. Kwase kuthi ngo-70 AD iRome yahlasela iJerusalem yayinqoba. Ibandla laseJerusalem labe seliphathwa eRome. Nekomkhulu lebandla yasuswa eJerusalem yaba seRome. Kwathi uma amaNazaretha ehlaselwa iRoman Empire, abaleka agcwala amazwe amaningi ase-Afrika. Kwaba ukuhlakazeka kokuqala kwebandla lamaNazaretha emva kaJesu Kristu. UFather Epiphanius uthi amaNazaretha ngokwenkolo ayemukela uJesu ngokuthi ungumesaya, nabo beshumayela ukufa nokuvuka kaJesu. Kodwa bengakwemukeli ukuthi ukufa kaJesu kwakuqeda imithetho kaNkulunkulu eyafika ngoMose kanye nezimfundiso zabaprofeti. Futhi bengakwemukeli ukuthi uPaul wayengumpostoli. Ukufakazela uFather Epiphanius, ngamaNazaretha abhala iGospel of the Nazareans elahunyushwa nguJerome, namhla eselibizwa ngokuthi livangeli likaMathewu. AmaNazaretha kuthiwa aphela ukuba khona njengebandla ngo-135 AD. Ngenkathi iRome ixosha eJerusalem uBishop wamaNazaretha, sekubekwa uBishop waseRome ongumGentile ukuba eyophatha neJerusalem. iJerusalem yase iba ngaphansi kweRome ngokuphelele. Yaqhubeka inzondo enkulu yama-Gentile Christians kumaNazaretha. Kwase kuthi ngo-306 AD iRoman Empire yashaya imithetho eminingi eyayihlukumeza amaNazaretha. KwiSynod of Elvira eyayingo-306 AD washawa umthetho ukuthi amaNazaretha engadli, engashadi futhi engahlangani ngokocansi nama-Gentile Christians. Uma kwakhulunywa ngamaNazaretha noma ama-Jewish Christians, kwakungashiwo amaJuda kuphela. Kodwa kwakushiwo wonke amaKristu ayekholelwa ekutheni ukufa kaJesu kwakungawuqedi umthetho kaNkulunkulu owawuletha kithi ngoMose kanye nezimfundiso zabaprofeti. Ngo-364 AD kwi-Council of Laodicea, iRoman Empire yashaya umthetho owawuthi noma yimuphi umNazaretha noma iJewish Christian eyotholakala isonta ngeSabatha iyobulawa. Nempela amaNazaretha abulawa kakhulu ngalomthetho. Kuthiwa lo mthetho iwona owawaqeda nya amaNazaretha, ngoba akakho umuntu owayesakwazi ukuphumela obala athi uyiNazarian noma uyi-Jewish Christian. AmaNazaretha kuthiwa ayesebenzisa izincwadi ezingcwele ezimbili, iGospel of the Holy 12 neGospel of the Nazareans, ezazibhalwe ngesiHebheru. iGospel of the Holy 12 yashiswa ngama-Gentile Christians. Kwase kuthi iGospel of the Nazareans isihunyushelwa kwisiLatin nguJerome, namhla esibizwa ngokuthi ivangeli likaMathewu. Ekhumusheni leli vangeli uJerome wawashintsha amanye amavesi kuMathewu, kwashintshwa ngisho ayinkulumo kaJesu. Lokho kubukeka kwakwenzelwa ukuthi lama vesi engashayisani
nemfundiso yenkolo eyayisiyakhiwe iRoman Empire. Kubabusi bama-Roman Empire, umbuso owaqeda nya inkolo kaJehova eyaqhutshwa nguJesu kwaba nguConstantine. Akuchithwanga kuphela imithetho kaJehova, kodwa kwachithwa noJehova kwathiwa unguNkulunkulu wamaJuda. Lasuswa igama lakhe kuyo yonke imibhalo yama-Gentile Christians. Nanamuhla amabandla amaningi asalandela inkolo ngokukaConstantine. Laqedwa kanjalo-ke ibandla lamaNazaretha yiRoman Empire. Ukuze konke okuqondene naleli bandla kushabalaliswe, akubulalwanga kuphela amaNazaretha, kodwa kwashabalaliswa nemibhalo yawo. Nezincwadi ezasala zahlelwa ngendlela yokuthi zingabuvezi ubukhona baleli bandla. Uma lo mlando uliqiniso, kunezinto eziningi ezindida kulesi simo. Okokuqala, kwabulawa abalandeli bakaJesu, kwachithwa ivangeli likaJesu, kwase kuphakanyiswa igama likaJesu. Okwesibili, iNew Testament ayisitsheli ukuthi bafa kanjani abapostoli. Kodwa umlando uthi imibhalo yabo eyayiqukethe ivangeli likaJesu ebizwa ngokuthi the Gospel of the Holy 12 yashiswa. Kwase kuqhamiswa ivangeli lompostoli owayengakaze ahambe noJesu, umpostoli Paul. NjengakuJesu kwabulawa lonke ivangeli labapostoli, kwase kushiwa izincwadi ezimbalwa okuzofakazwa ngazo ukuthi babe izithunywa zikaNkulunkulu. Imithetho kaNkulunkulu yabizwa ngokuthi ngamasiko amaJuda. uJehova wabizwa ngokuthi unguNkulunkulu wamaJuda. Ekuchitheni inkolo kaJehova esikhundleni sayo, kwamukelwa amasiko nemikhuba yesizwe samaRoma. Umbuzo ngothi babebulalelwane abalandeli bakaJesu. Lalishiselwani ivangeli kaJesu elalibhalwe ngabapostoli, bese kudunyiswa igama nesidumbu sakhe sengathi uyisithixo. Njengoba sithi silindele ukubuya kaJesu, ngabe uJesu uyobuyela ebandleni lakhe noma uyobuyela ebandleni elachitha ivangeli nabalandeli bakhe kwase kubusa ivangeli leRoman Empire? Kungenzeka kanjani ukuthi ufike ushiye ibandla emhlabeni emva kwalokho libulawe lonke, kushiswe nemibhalo yalo, bese kuthiwa wena uzobuyela ebandleni elibhubhise ibandla lakho? Ngabe uJesu uyakujabulela ukubulawa kwebandla nevangeli lakhe na? Ngabe ibandla kumele lakhelwe phezu kwamasiko nemikhuba yesizwe samaRoma, noma kumele lakhelwe evangelini likaJesu elifundisa ngenqubo yokukholwa esayinikwa uNkulunkulu? NgamaNazaretha ayenolwazi lwevangeli kaKristu, kodwa ngokwehlulwa yiRoman Empire, inkolo kaJehova eyaqhutshwa nguJesu yachithwa ngabaphenduki, yabe isibuswa inkolo namasiko abezizwe. Ngabe iRoman Empire yayinayo inhloso yokugcina nokuqhuba ivangeli kaJesu, noma yayifuna ukugcina umbuso, amasiko nemikhuba yayo ngegama likaJesu? Yini le eyayifihlwe ekushisweni kwevangeli labapostoli, iGospel of the Holy 12? Kanti iliphi ibandla likaKristu? Inkosi busise izwi layo. Abafuna imininingwane yalenkonzo bengangithinta ku-071 219 8223. Lenkonzo iyatholakala ngesingisi kuFacebook othi Rev Mpanza NCG. Ezwi lezulu